mazwane madoda yangena kanjalo imbuza ihlehle ngenamtshotshozeli madoda ayifuthi nonyaka ngivuleka layini lonke uhlobo lamakhandlela ongalucabanga ukhulekela bonke abafoti abadinga imali abafoti abaphandayo madoda so Studios,
madoda kanye lamakhampani esondelana lawo madoda. Thatha Sibalikhulu Osigambiza Wangekholana Gerard Silins Right Joy Driving Academy ufana kaMkhoma Twins Company abafana bami madoda Mandla Mkhothweni labopala khona ngale sawudweni madoda. Thatha Sisumbula emaphisa ndodana Janize ematrakini Mandla N ezama GT6 khona ngale koMalavuka madoda. Thakazi Funerals labomposi ufana kakhansila eMshumbe madoda. Lokho sikhamba labo badala bomzila madoda. Siphethe abadala wethu abakhulu madoda uMaphumani Trophy khona ngale eBoma madoda. Liqhubeke libambe kanjalo badala bami.